Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Sikuthande TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ingenza kwethu sikubhekela-ke nje kuy'gameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lona-ke simbona-ke esithombeni-ke igama lakhe uMinenhle Ndimande, walaphaya endaweni-ke yasobuka empangeni-ke esigodini ekuthiwa-ke isesidakeni. Kuthiwa-ke osukwini-ke lwayizolo ubebuya kobethela komunye umuzi-ke njengoba-ke ey'philisa-ke ngakho ukuba umelaphi wendabuko. Kuthiwa-ke osukwini-ke lwayizolo ubeke esexabana nobaba wakhe engathi-ke ubedle amanzi amponjwana. Kuthiwa-ke njalo mayidle amanzi amponjwana uyaye asuse ixakaxaka axabane nobaba wakhe emsola ngokuhlukumeza umama omzalayo. Kuthiwa-ke ubaba ugcine-ke emgenca, uMinenhle emgenca ngocelemba. Kuthiwa-ke waze wamjumbula umqala. Lesigameko senzeke lapha endaweni-ke yasobuka empangeni esigodini sasesidakeni. Like ivideo, subscribe ku-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolo daba. Yize kuThanda TV izohlezi ikhona nje inilethela-ke indaba ezimfishane ezenzeka usuku nosuku la eNingizimu Afrika. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.